Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami-ke ngikuStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya yenkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Bamkhize. Namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje yini le emqinayo emphefumulweni nasemoyeni wakhe emcindezelayo afisa ukuthi ayibhodle today. Asike simuzwe ukuthi uthini. Sawubona. Sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eBergville eMaswazini kaSimahla. Oh, okay. Yeah. So ubekwe yini lekhaya namhlanje? Hayi sisi, nginenkinga la. Kushuthi ngafika eThekwini 2016, ngiqeda isikole. Ngisafarisha kakhulu 2016 wazwa kuphela unyaka nasekhaya umuntu ade mdala yimina. Enganeni bekunengane eziwu2 ezingilamayo. Kushuthi mangifika ngithola omunye umsebenzi kwenye inkampani nje yayidila ngamagolide. Ngikhumbula kahle imanager yami kwaku Mr Mohili. Oh, okay. Engikhonzile uMr Mohili. Indlela engikhonze ngayo masiyo deliver nje. Njalo masiyo deliver athathe mina sikhona sibaningi sistaff. Athathe mina. Leso sibongo sizwakala ngazuthi iSulumane. Isulumane. Isulumane Mr Mohili. Njalo masiyo deliver uthatha mina. Ayi masihambile ngangingenayo imali yokudla, imali esikhafutini nani ngangingenayo. Afika nginike imali esikhafutini, mangithi ngonyiwe ngifuna ukuphuzwayo anginike imali. Ngidla izinto ezimnandi nje ngimbona. Enginakekela engithanda nje lo ukuthi ngathi ngingane yakhe. Nami ngicina sengiba open nje ukuthi singaxoxa noma ngayini naye exoxa nje noma ngayini. Yes. Shuthi ke ngelinye ilanga ngikhathazekile ingane yasekhaya ikhala imali yomkhero nani. Gcina ngembikela istory ukuthi la ngiqhamuka khona kunzima. Ngiqhamuke emndenini obhedayo, imali Wagcina matric wasuza la. Ngaqeda umatric wami ngase ngiza la eThekwini. So uxhumana kanjani neSulumane osebenzela? Ngelanguage English iyakhulumeka kodwa noma uyahlanganisa la kuhlanganiswa khona. Ngiyahlanganisa ngoba ngangiphuma matric hayi sengizama nami naye iphinde le language yabo ukuthi bafake isiZulu baxoxa isilungu nesizulu kanjalo. Kushuthi ke mangelibikela leSulumane ukuthi hey yazi lapha ekhaya imina ngingane ngumzali enganeni zasekhaya. Yes. Imali engiholayo iyayincane kakhulu, kumele ngirente khona la eMkhukhwini eThekwini ngoba ngangihlala la eMayville. Ngirente eMkhukhwini ngifakele izingane zasekhaya, kumele ngithenge ukudla. Thola ukuthi angisakuthenga ukudla sengidla igwinya nje ngaleyo langa ngibambe igwinya anginayo nje igrosa. Ngicamela ukuthi ngimane kudle bona kunokuthi ngingadli bona mina ngisale ngisafarisha. Mangixoxela leSulumane ngithi ngitshela ukuthi hayi uyi role model yami, ngiyabona uyasebenza hayi day and night impela hayi uyasebenza uyaphusha unenkampani unayo yonke into uhlala ungixoxela. Ngiyafisa nami ukuthi ngifike kuleli izinga lakho. Ngilibona lishintshe ebusweni ethi hey ngiyakuthanda futhi ngiyafisa lingitshela ukuthi liyangithanda liyafisa ukuthi ngifike kulezi ngelikulona. Kodwa kudingeka isibindi nokuthi ngazi ukuthi lempilo engizobe ngiyiqala yokunotha kumele ngiyilondoloze ngize ngingene emgodini kube imfihlo yami ukuthi ngayiqala kanjani. Ngimtshele ngithi noma ngayini njengamanje inqobo nje mawukuthi umndeni wami uzogcina uphuma kulokuhluphe okukona nezindlu zasekhaya ngangibona ke vele ukuthi azikho right. Zazimbiliki izindlu zasekhaya ngaleso sikhathi. Kwenziwa yonke la endlini, ingane zasekhaya zimbili umfana nentombazana. And futhi labo sebekhulile kangaka ukuba ngeke basakwazi ukugeza phambi kwawo, omunye egeza phambi komunye. Ayilingitsheleke lithi hayi ngizokusiza la. Lingisizeke lithi lizongisiza lizonginika isithwalo sezintwala. Ngithi isithwalo sezintwala. Ithwala ngezintwala, izintwala lezi elumayo. Oh gosh. Ngithi mangilibuza lingitshela ukuthi lesithwalo mangisithatha sezintwala. Vela kwaluma ikhanda lami yabo nje ngigwala. Yesh. Ayikufanele. Lesithwalo sithi mangithwala ke ngalesithwalo kumele ngilale nomuntu wasemndenini. Kushuthi ukujola mina nje into mangike ngasiqala into ekumele ngingabe ngisayenza. Mangike ngalala nomuntu wakomunye umuzi, umcebo uzogudluka kumina kushuthi kuzophela lo wami uye kulowo mndeni loyo. Angithi hayi
noma ngayini kwesinye isikhathi phela ezinye izinto ngiyithathe sakudlala ngiseyingane ngaleso sikhathi ngisaqala nje unayo intombi? nginayo intombi ngaleso sikhathi Okay. isemakhaya la eThekwini anginayo intombi. Ayi kusho ukuthi mangithi hayi ngiyasithatha lesithwalo kangihambise-ke la ahamba khona-ke angihambise kwelinye iSulumane masethi ngendlela ekuthanda ngayo ukuze usithole lesithwalo wena uzolala nomntanami kusho ukuthi ngizolala nomntanakho uMohile mangilala naye ngikhumbula kahle wawuJessica umntanakhe singathandani. Hayi mangilala noJessica njengoba ngangilenga imfensa-ke nani ngigcine ngilala naye uJessica. uJessica uyazi ukuthi sithini isizathu singemumva sokuthi akazi ufihlelwe akazi yena ubona nje kubo kunomcebo ayikho into angayenza eshiwo ubabakhe mesithuma sobabili sihambe sobabili gcina ngempela shishelwa amagazi ngilale naye uJessica nami ngenhloso ukuthi ngifuna ukuthatha lesithwalo phela ngisithathe lesithwalo mangisithatha lesithwalo ngelinye ilanga ngibhejele ngikhumbula kahle ngangino-R5 ngithi angidlule eSuperbet emakethe ngike ngibheje ngangempela ngibheje emakethe gadla imali leya mali leyana ngisazi kwaku 2 million something imali engayiwina lapha eSuperbet. Kanti dlala nge-R5? ngo-R5 ayi mangiwina eSuperbet ngemakhaya ngithi cha angifuna ukuqala ngithi ngakho umndeni wami cha ngiyothenga khona iplaza elalincane nje lamaplaza asemakhaya afuye inkukhu nenkomo nezimbuzi nje okulingene ngithenge lona ngayo yonke le mali mangithenga leyo mali leyo ngikhumbula kahle wakukhona omunye umcimbi owukhona wamahashi khona ngakithi lalikhona-ke ihashi kithi ihashi ngigibele ngithe mangigibela ngaleyo langa ngawina kwakuwina itekisi lapho ngawina itekisi ngiyabona izinto ziyenzeka impela sengineplazi ngineteksi ngaleso sikhathi ayikhambi isikhathi ngibona imfuyo iyazala-ke inkomo zala kakhulu ziyazala iy'nkomo zavele nje eplazi lela plazi engalithenga kwakunenkunzi eyodwa inkomo zomama ziningi uyajova nje ujove imithe zonke nganye zizale zonke inkomo. Hey ngibona umcebo hayi nami ngishintsha ngayeka nje ukusebenza ukuthi ngiyamsebenzela uMohile naye wangitshela nje ukuthi ngingayithi vu kwalabo engisebenza nabo angisenamngani wabo amafoni nje ngaba blocker bonke ngaqhubeka ngasuka kwakhona cha ngenzela ukuthi ngingaphahluki phela imali iyalumana nami angikazazi ukuthi ngibehave kanjani manginemali engaka ngiyaqala ukuba nemali emodern nje 8000 nje nani ngijwayele le mali nje lawo 900 le ngenza nje ngazo izinto ekusho ukuthi mangikwenza ke lokho ngibablock-ke ngihlala ekhaya-ke senginakekela iplazi-ke manje. Usubuyele emakhaya-ke? Ngabuyela emakhaya straight. Okay. Nginakekela iplazi lami la nginetekisi ngalithatha ngalifaka umzila la kwakukhona umalume wami owakavulakazi eMkhomazi wangifakela umzila emzileni wakhe la elokhuzeni eThekwini. Itekisi-ke nalo lalenza imali ngoba lale emzileni wakho wayelayisha i-long distance yasuka la e-Eastern Cape. Okay. Iyasebenza le tekisi ngiyayibona imali yayo nami ngize ngithi hayi okay ngizothatha le mali yale tekisi le ngenze ngale installment ngithenge elinye itekisi ngibona izinto ziyenzeka hayi nemfuyo iyazala ngangithanda kakhulu iplazi ngaleso sikhathi ngithande nje iplazi izinto ziyaphenduka ngempela nabo la ekhaya impela ngisaconsa phansi enganeni zakithi hayi ke khule ibhizinisi phela 2016 2017 nawo kunyaka wesibili wathi akumele kuphele 2 years ngingalalile nomuntu wakithi kumele ngenze sure ukuthi enyakeni wesibili ngilala nomuntu wakithi oyigazi lami ukuze umcebo usima mangeke ngalala nawo usimama kakhulu umcebo mangingalali naye elala nomunye umuntu uyahamba lo mcimbi komunye umuntu ingicabanga ngikhumbula kahle kwaku October 13 kuyi-birthday yesisi wami ngimthatha usisi wami ke lapho ngithi hayi khuleka sisi wami ngifuna ukuthatha sohamba siye eThekwini khona ihhotela engangithanda kakhulu. Ungakanani sisi wakho ngaleso sikhathi? Mncane wayena 16 years kangakanani? ngangimshiya ngo-3 years shiyana ngo-3 years Okay. shiyana ngo-3 years mangiza naye ngithi hayi sisi wami ngizoya naye eThekwini ngifuna siyo celebrate ilokhuzana i-birthday yakhe siye Hilton
nami ngangakaze ngifike ngangigcina nje ngisahlala la eThekwini ngilithanda leli hotela. Hayi manje mase ngisuka emakhaya sengiza naye-ke so celebrate i-birthday yakhe mina noma sobabili naye ngosuku le-birthday yakhe. Yes. Masifika la eThekwini hayi singene Hilton-ke hayi ngimtheleleke ephuzweni. Naye ukhululekile nje uhamba nobhuti Ukhululekile uhamba nami and futhi sasi-close ngale ndlela. Hayi ngimtheleleke esiphuza ngimdrage khona idrag engangitholile-ke vele ngase ngithola idrag vele ukuthi ngiyazi ukuthi ngizomthelela esiphuzweni sakhe. The time is order ngamlinda nje ukuthi hayi asukuma eyochama oba sasiphuza nje nani sishayele kahle sisobabili sikhululekele. Ngimthelele eglasini adrageke usisi wami nangempela adrageke. Ungithi he unembeza ngisho ngithi kodwa ngeke umcebo wami ongaka sengisebenzele ngicabanga nemumva lethu ukuthi ngingabuyela kule yampilo nabantu bazongihleka nami ngizobona ukuthi ngaye ngisilile. Angibuye ngilale nosisi wami. Ngilale nosisi wami futhi yabona ngabona kahle ukuthi utshwala buyazenza izinto ngoba umizwa ngempela yavukelwa nganemizwa yena ulele mina ngiphapheme yena selele udragekile. Hayi ngivukelwe ngilale nosisi wami-ke ngikhumbula kahle eseyivagina ngimbreak usisi wami. Mangimbreak usisi wami ayi ngilokhuze-ke ngiyilalise-ke nami kwase kuzokusa. Ngiyilalise ngivuka nje siphethwe ikhanda naye uthi khona into angayizwa kahle nami ngithi hayi ngeke lo tshwala basifakele bona ngiyaqala ukuza kuleli hotela ngiphinde ngize kulona. Ngiyabona into abazenzayo zi-wrong bekumele bengasifakeli utshwala ku-strong kanje nami ngiyalalisa nje. Hayi mangiqeda kulala nosisi wami nangempela wakukhuphuka kwangathi ngithweleke impela ngathi ngihambile ngaya kuMozambique ngayolanda esinye isithwala. Yeyi wakhuphuka umcebo ayi ngase ngibona ukuthi no yabona nje oba sewukhuphuka kanje umcebo angembamba usisi wami ngimsondeze eduze kwami. Uthi ngizomenzela yonke into angifuni athole ngisho ithuba lokujola ngoba ngiyazi wangidonsa ngendlela uMr Mohile uthi mayeke wajola walala nomunye umfana uvele siyayazi sekuzoba selalile nami. Sengenzela ukuthi angaze avukelwe leyo mizwa futhi afuna ukuyolala nomunye umuntu obakuzohamba lomcebo wakithi. Ayi nangempela ngile ngimenze beseduze ngimthengela yonke ngamthengela imoto ngamenza nje usaya kwi-partnership naye ngathi sisi wami mawuqeda esikoleni ngoba wayeqeda ngo-2017 ngathi angifuni eyofunda ngifuna abheke umcebo wakithi. Nangempela ngo-2017 aqede nje ahlale nje siyasebenza sobabili eplazini yithi yimi ubasi hayi uyimesisi impela la eplazini impela. Abafana abancane ababona benza izinto zenzeka sibonakala sinomqondo nasendaweni sibaqasha abantu basemphakathini nani. Hayi sithe masisuka usisi wami wakanti siyajola. Mejola okubuya ejola nomuntu osebenzela thina khona la eplazini. Umuntu engangimkhesa nje nami ubaba nje esemdala walala naye usisi wami. Qala inkomo ziyafa ezinye amateksi ngikhumbula kahle bawadla amanye la amateksi oba esemathathu bayidle enye iteksi yami okuqala. Ngathayima ngabona ukuthi nalo kuyifa lizofa ngempela ke manje. The time kade uqala sekushuba ke manje seyibheda izinto. Usisi wakho bawumbambile ukuthi uselele nomunye umuntu noma bowungazi lutho wakufihlela? Wangifihlela ekungifihleleni kwami nami ngingcelebane zami zingitshela ukuthi kodwa yazi zithi zona aceba lo msebenzi lo ngiyakhumbula kwakubabadubazana. Ubabdubazana ngathi ubonakale ehamba kakhulu manje nonkosazana. Hawu unkosazana kanjani manje hayi ngisho ngithi abazwana akusukuzwana nje sebeke bengene ngisho ezindlini kuvala iminyango nani. Ngicabanga mangibona ukufa kwenkomo ngibona kudliwe iteksi yami no man. Ngeke umcebo wami uzongiluza ke manje uzongiluza ngibhekile. Manje ngiyabona kuyahamba kuyenzeka namanje ngiyabona ukuthi kunzima. Angifuni ukuqamba manje kunzima kule khamba izinto hayi khamba izinto ziyazala inkomo ziyafa hayi ngiyabona ukuthi no sengifuna manje into engiyifunayo ukuthi ngixhumane nobhuti wami ngoba ngiyabona kuyoze kuphele konke esinakho njengamanje ziyehla inkomo imoto ziyafa futhi imoto nje sekusele yodwa le engayithenga ngokuqala lezinye ziyafa nje ngempela. Manje into esengiyibona ukuthi
angeke ngimtshele ubhuti wami, ngifuna ukukhuluma nobhuti wami ngimtshele i-reality ukuthi uzophatheka kanjani, kodwa naye ngendlela ayujabulela ngayo umcebo wakithi. Ngiyafisa ukuthi umcebo wakithi ungahambi uyosimama kwenye indawo. Manje ngifuna ukukhuluma nobhuti wami ngimnxenxe ukuthi akube uyena olala nosisi wami, ukuze umcebo uzokhula kuthini, uzobuyela kuthini, ukhule kuthini. Manje kunzima ngempela, angikwazi ukubuyela kule muva engikulona, angikwazi. Ubaba lo, ubaba uDubazane, yena uma umbhekile empilweni yakhe kwenzakalani manje? Khona into mhlawumbe esimamayo noma akasasebenzi kumina. Yena ingane yasekhaya le engisho uNandipha semthengela imoto. Umthengela imoto, uyashintsha nje ikubo, and futhi i-worst part akasebenzi. Nami sengiyamnyanya komnyanya. Manje ngiyabona ukuthi yiyo lo mcebo wakithi lo. Manje into engingayifuni ukuthi yenzeke ukuthi kuze kuphele konke okungokwami kuwele ngakuyena. Manje kumele nginxenxe umfowethu lo Siphakamisa ukuthi cha, umfowethu angisize, kube uyena olala nodadewethu ukuze izimo obuyele esimeni, ngoba cha angikwazi ngisenhlelweni ezintsha kabi. Kumele ngakhe amaflethi, iy'ngane zasemakithi ziyeza la emaThekwini zithola amalokhuzane, zithola iy'ndodla zey'mali ukuthi amaflethi arentisa ngemali ephezulu. Ngcono kube yimina, ngiyazi mina ngizowarentisa ngemali ephansi, ngenza amaflethi, ngiqhubeke impilo yaphambili, ngandise nemathuba omsebenzi emakhaya. Angikwazi ukuthi ngibe sengiphezulu kangaka, mina ngihlonipha kabi ngakithi. Ukuthi ngingathatha isithunzi sami ngisibuyisele emuva ngento engiyibonayo, ayingeke. Manje ayikho mhlambe enye indlela okungenziwa ngayo kunokuthi ungacela ubhuti wakho okay, ngi-understand ukuthi kufanele kuhambe kanjani izinto, but okay, angiyena uJudge Judy, but ku-wrong ukuthi abantu bandawonye balale bebonke. So mhlawumbe ayikho enye indlela okungenziwa ngayo okungcono. Ayikho enye indlela, njengoba nami ngangidonswe ngendlebe kusukela ekuqaleni. And angisakwazi ukubuyela emuva ngoba njengoba sibathathu nje ngakwethu nabazali bengasekho. Mangingathiwa siphinde sibuyele esimeni kwayena, phela usisi wami umcebo uzophela ngakuyena. Shuthi zonke izinto zami engaka, isikhathi esingaka ngiphile ngaphansi kwale ncindezi, phela lezi zinto ziyangihlupha. Hayi ukuthi ziyangihlupha lezi iy'ntwala, angifuni ukuqamba amanga. Mangingathiwa impela ngiyaliyeka leli thuba leli, and sengicabangisisile isona sinqumo sona kumele ngisenze. Manje ubhuti wakho mekulahlela le ekudeni uzothini? Sengakuyena ukuthi ikithi ufuna libuyele phandle kangakanani, ngoba kusemaphandleni ngempela. Angifuni ukubuyela kuleya mpilo mina, ngeke, angisakwazi ngempela. Mina ngidla noma ngayini into engiyithandayo njengamanje. Mina ngi-order noma ngayikuphi, ufike i-order fast la ngikhona. Angikwazi ukubuyela emuva ngiyodla imfino, hhayi ngeke mina ngiyodla utshani, hhayi angiyiqondi mina le mpilo esasiyiphila. Manje nje ngeke, nobhuti wami ngawisilima kanye noSiphakamisa uma ngathi ufuna sibuyele kule mpilo esikuyona. Manje nje hhayi kona kunzima. Ukube kuya ngami, ukuba nginawo amandla ngabe ngicela abaphathi ukuthi okungcono mhlawumbe bebengenza indlela thizeni ukuthi bakufake ku-live, because njalo ngama-Sundays siba nama-live. Then mhlawumbe bengangcono ukuthi sikhulumisane, ababukeli bachazele bona ngokwabo ukuthi bacabanga ukuthi akwenzeke njani, because ku-wrong ukulala negazi, 1, 2, udinga ukusizakala njengoba uzile la ka-Blaqlife TV. 3, uyachaza nawe ukuthi izimo osukulona njengamanje awukwazi ukuthi ungabuyela enhluphekweni. So angazi, ngicela uqhubeka ne-call ngokuthi ucela usizo. But ngicela ukukulahla nje, wemayi kuyahleka noma kufiwe, kodwa-ke it's fine. Asimfonele ubhuti simuze ukuthi yena uzothina esayidini lakhe. Yeah. Kunjani? Siyaphila. Awukho matasa singakhulumisana? Ngikhuluma nobani kuqala? Ukhuluma noSitufuzile ngamandla ezulu from iBlaqlife TV. Yes, ngihleli nomfowenu la. Ngicela ukuthi umuphe udlebe because ufisa ukukhulumisana nawe.
Yes. Uzomuzwa ngani uzokhuluma naye manje? Ngicela Ngimuze umfowethu ukuthi uthini. Mfowethu. Bafo. Ya ndoda, kuhamba kahle. Hawu, uwena kanti wamfonela usungifonela laba ko-Blaqlife nje, kwenze njani? Mntakababa, zana nendlebe. Akukuhle kodwa namhlanje. Ngithi uzongipha imali mina, kanti awuzile uzongipha imali. Mfowethu imali uzoyithola mfowethu imali. Kodwa ngicela ungiphe indlebe mfowethu. Kubi and futhi uma ungipha indlebe ngicela ungangitshaji. Uyangazi konke engikwenzayo ngikwenzela thina umndeni wethu, uyazi nawe. Ngiyazi mfana mdala, ngeke ngikujaje mfana mdala. Uma ngengqiza okunaloko ngikufundela kuwena, yini ndaba mfana mdala? Khuluma nami. Womfowethu, uyawubona lo mcebo wonke esikuwo lapha kithi. Iplazi konke nje osokubonile le mlingo esiyenzayo nje thina sisonke somndeni. Uyabona ukuthi kodwa ukhula kangakanani nokuthi wehla kangakanani, uyakubona ngithi uyalazi izinga lawo. Yebo mfana mdala, ngiyabona mfana mdala impela, ngiyakwazi ngokufakazi, kodwa konke kukhona ngawe empilweni ngampela. Yini ndaba, kwenze njani mfana mdala? Mfowethu, ngathwala bafo. Ngathwala bafo, nginesithwalo sentwala bafo. Bafo mfana mdala mfana mdala bafo. Uthini mina mfana mdala uthini mina? Bafo. Yebo. Kubi mfowethu, uwe ulithemba lami lokuqala lokugcina mfowethu. Ngithwele ngathola isithwalo soba ngishintshe kithi. Lesithwale sentwala ngasithola. Ngilalele bafo. Ngeke qala lento engiyenzayo la yima ngifuna izandla, ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba. Ungitshela ukuthini ngempela hayibo. Bafo. Emathuneni noma ngavuka emathuneni hayibo mfana mdala, kwenze njani mfana mdala? Bafo. Ngokuqala ngokugcina umuntu engizomtshela lento futhi ke mfowethu ukuthi siyaphambili siphathi sikwisenta line ukuthi siyaphambili noma siyemuva. Mfowethu angifuni siluze, ngilinde mfowethu. Angifuni siluze lo mcebo esesikuwona nesisinawo. Mfowethu ngala la nodadewethu. Ngesimo sokuthi lalela. Ngalala nodadewethu ngesimo sokuthi lalela. Ngalala nodadewethu ngesimo sokuthi kwanda umcebo wakithi. Ngilalela kanjani into yokuthi walala nodadewethu? Uyakusho nesiqiniseko nje ukuthi walala nodadewethu kanjalo nje, kanti isithwalo isijani nje sesikulalisa nomuntu wakini? Zingaki iy'thwalo mfana mdala, zingaki iy'thwalo? Khona ezenyoka wena uzongitshela ngesokulala nengane yakini. Ubani ukhuluma ngayiphi ingane yasekhaya? Ungitshela ngoba ungangitsheli ngokuthi ungitshela ngoNandipha nkosi yami. Unandipha mfowethu. Mfana mdala ngeke ijule kakhulu le ndaba. Kwenzakalani impela ibu? Mfowethu ngifisa ungizwe ngoba kahle into engiyifisayo kuwena ukuthi sihlangane, ukuthi mina nawe sihlangane ngokombono ukuthi wena sekumele kube uwe ozolala nodadewethu manje, ukuze ngilalele mfowethu, ukuze lo mcebo wakithi ungafadalali ubuyele emuva. Angifuni ukubuyela kule mpilo esayiphila, ukuze umcebo wethu ungahambi ngoba usuyambona nawe uNandipha seyajola. Uma elala nomunye umuntu uzohamba umcebo, kuzophela zonke iy'nkomo, iy'moto, imfuyo. Ukudla le mpilo esiyiphilayo, ukudla, iy'moto, ukugqoka lokugqokayo kuzoba yizelezo. Uzobuyela emuva asiyolala kulezi zindlu ezayitshekile. Mina ngeke ngisiyikorokoroshe. Mfana mdala yehlisa umoya mfana mdala. Uthi mina ngilale nosisi wethu. Mfowethu ngiyacela futhi ngicela ube nesifuba. Le nkulumo iphelele phakathi kwami nawe. Ngicela mfowethu ukuthi mfana mdala kwamanje le ndaba yakho hayi ngeke mfana mdala. Ukubona into uma uqeda kuyizwa manje isandogqozi nofuqufuqu mfana mdala, ngeke. Ziyashaqisa iy'ndaba zakho mfana mdala. Isithwalo usithola kanjani-ke okokuqala? Indaba yakho mina ufuna ngilale nosisi wethu.
kanjani mfana uyithola kanjani yonke lento le ukuze isithwala nje sokulala nomuntu wakithi uzivuma kanjani usathapi mfowethu uhamba uyethi ngihlezi ngifisa ukuphila impilo efana neyakho ngihlezi ngifisa ukuphila impilo efana yehlisa umoya ukuthi wena uthwele yehlisa umoya mntaka baba yehlisa umoya ngizowehlisa kanjani umoya mfana omdala sibukele kuwena umndeni uzothini ngale ndaba ngoba umndeni ufuna uyazi ukuthi kwenzakala cha ayilapho umndeni wami nina thina sobathathu umndeni enginawo iloyo kuphela mfowethu into engiyifunayo ukuthi kwenzeke amaphutha sikhula ngawo futhi siphila ngawo ngiyazi into efana nalena akusamele sibuyele emuva uthini ngomphakathi esesusebenzele kangaka intuthuko esilethe emphakathini nalabo abaqashiwe kusho ukuthi bonke labantu sibuyele emuva nabo mfowethu ngicela ungiswe yehlisa umoya angeke kufa umuntu akekho umuntu ozofa la ukwenza lento yazi ukwenza lento kwawena ungaba kuleli zinga engikulona njengoba uhlala ukhonza mina nje ukhuleka kumina cha kuzoba ngeke usakhuleka kumuntu sekuzoba yimi nawe nodadewethu esiyabaphathi balezinto soba nezinto eziningi ngisafisa ukwakha ama-flat ngifuna ukuthuthukisa uyazazi ifiso zami enginazo ezingqubekela phambili ngicela ungizwe ngane yakwethu ngiyacela mntana ekhehla ngiyakuzwa mfana omdala ngikuzwa kahle inkinga indaba yakho isandokufika kumina and mayifika kumina nkosi yami angikhazi nokuthi ngingayireactela kanjani iyangishaqisa iyangibandisa manje igazi lami liyabanda qa benifudumele mina ngizwe ivoice yakho ngithi hayi mhlawumbe ubhuti uza nendaba ezinhle mhlawumbe kanti uzongitshela amanyala angaka mfethu ingane yasekhaya mina ngithi ngixoxela ukuthi yonke lento uyithathaphi lento lekuqala mina ngisafuna umsuka wayo ngokuqala sizwe wona kuqala mfowethu ngangiyakulandisa kodwa nje into eyenza ukuthi ngize la iyona lokuthi ngizokunxusa mfowethu bengingakwazi ukuthi ngenze njani ngenye indlela ngaphandle wona mawukuthi unenye indlela esingenza ngakho kodwa mina ngibone kungcono ukuthi mfowethu ngisize ngiyazi ngeke ngikwazi ukuthi mhlambe ngenza ngenye indlela akekho umuntu omunye engahlahle engathola usizo kuyena uwena ngana kwethu ngithembile mntana ekhehla ngiyacela ngiyazi umoya wakho uphakeme ngakulezi masengiqeka kanje mfana omdala ngikhala kanye nawe kodwa inkinga imali mfana omdala mina umsebenzi wami ukuze sigcinele umnotho ungitshela ukuthi ngenze njani uthi mina ngiyolala nosisi wami mfowethu akuze ukuba kaningi unandipha mfowethu mfana omdala ngicela ungiphendule kahle wena kushuthi wena walala nosisi wami kanjani mina ngingazi yena naye akakaze yikhulume kushuthi yonke lento yangifihlela walala kanjani nosisi wami cha funa simfonele naye simbuze cha mana nikhulume yonke lento le ngizwe yonke ngcono cha lalela bhuti lalela mfowethu yabona mangingathiwa siyamcebisa unandipha ngalento le usengakwazi ukuthi eqhubeke nomunye umuntu uyabazi abantu besimama mfethu usengakwazi eqhubeke nomuntu wakhe ezenzele umcebo wakhe eceleni thina sisosala siyini mayesuka eyogana nalo mcebo wakhe ethi ovusela umunye umuzi sisosala siyini mfowethu yiba indoda ngangaqeqesheli lokho ngicela ungizwe ngiyazi ngisephutheni kodwa ngisacela unginike nje indawo encane ukuthi ngimdala kuwena ngiyazi lento iyashisa kodwa ke ngicela ehle mfowethu icala lithethwa selenziwe ngicela siyenze lento sindlule kulento ngiyacela mfowethu ngempela mfana omdala lento iyashisa ngempela ngisayibuza ukuthi kanjani nosisi walele kanjani-ke nosisi uthi mina ngilale kanjani nosisi wami ngenze njani ngavumelana umbuzo wami lo ngididekile mina lesi sithwalo lesi daba futhi kusamele sihlale phansi ungichazele kahle nakhona nje ukuthi le ndaba le awumfoneli gani ihlanganeko ngcono sihlale phansi njengamadoda siyibhekane ngicela ukuthi uko-Black TV bani lapho siyami kwenze njani ungicela ukuthi uthwele wena ususobhi ngoba ngikhuluma nawe kushuthi mina ngikwi-TV mfowethu uma ukuthi iyona ndlela engcono leyo ukuthi sibonane
sengingathatha yona kodwa ngicela ungisize mntana ekhehla ngeke. Mfana omdala sazochaza mfana omdala. Usisi yena uyazini usisi uyazini. Ngiyeke ngumuntu wesimame, ngiyeke umuntu wesimame. Njengamanje siyakhuluma njengamanje nawe, mina nawe abantu abazo Mfana omdala ukuze ngizwe isitori sakho sonke ngihlale phansi ngikulandele. Uzomele ungitshele up to Z ngazi ukuthi naye lo muntu lo esikhuluma ngaye nanivumelene yini. Nanivumelene yini. Kwenzakala kanjani? Isixhwalo nje uzothatha isixhwalo mfana omdala esihamba ulala yobe khehla, yobe khehla, yobe khehla, yebo. Ngizwe bhuti. Ngicela ukuthi mfowethu bengibona ngathi sowuqedile ungethole ukuthi ubona kungcono ukuthi mina nawe sikhulume sihlale phansi sibonisane ngalento, kodwa ngicela ekutheni enkulumeni yami nawe uma iqhubeka kube ukuthi sizovumelana ekutheni akekho omunye umuntu ozophinde umtshele ngayo. Noma mina into engiyifunayo ukuthi njengamanje ungatsheli umuntu kuze kube ukuthi ngithola isisombululo ukuthi siyayenza lento, siyaqhubeka siyaphambili. Ngiyafisa mina umcebo wakithi ungapheli impela. Kahle kahle isibongo sakithi ngesigcine ngathi ngifuna sihlale sisezingeni ngayo yonke indlela, ngaso sonke isikhathi kuhlale kupreservative. Usebenzile impela bafo, usebenzile impela wasitakula kodwa indlela osebenze ngayo mfana omdala, indlela osebenze ngayo mfana omdala yo. Hayi, kushuthi bhuti asingaxubi zibe ningi indaba. Angeke ngithi ngamukela lokho uthi sizokwazi ukuthi mina nawe sixoxisane masibonana, angazi kuzokwenza kanjani. Ukuthi sokwazi wena shayela imoto engitho nemoto eningi lapho, thatha imoto lapho engizizona lezi moto lezo ogqoke ngesifana. Hayi mfowethu masungithatha nje. Ngichazela yonke lento okhuluma ngayo mfana omdala. Sidinga ukuhlala phansi ngisilalele. Okay bhuti, ngiyakuzwa, ehlisa umoya. Athi ngeke ngizame ukwenza ngendlela yakho. Sikole khona. Ngathi akakwamukeli. Sikole khona. Ngathi akakwamukeli. So where to from here? Angazi kuzokwenzakalani kusuka manje kuya phambili, kodwa nje hayi naye ushiswe ikhanda mahhala, ngibatakule kwentweni eningi kakhulu. Nami ngangafisa ukwenza lento engenza kodwa ngeke ngisakwazi ukubuyela emuva. Impilo yami angezwa. Ake besathukile. Usathukile, naye ngiyamazi kodwa hayi ukuthuka into yakhe kodwa nje iyathusa kona because igazi phela. Kodwa hayi uthi uzobe sowubulela umuntu. Igazi ungavumelekile ukuthi ungalala nayo. Ngiyezwa. Bathi ya mase nikhulumisana ubuso nombuso mawubhekile mhlambe nizophuma nesisombululo esinjani? Hayi mina ngihlehle. Awuhlehli. Angihlehli, ngiyaphambili kuphela. Enye if akhona ukusiza. Ngeke ngimele Uyahamba lomcebo. Ngeke ngikwazi. Ngamane ngimnike uhafu kwenginakho ukuze mhlambe mawukuthi uzovumelana nami ukuthi ngimnike uhafu kwenginakho ukuze kubuye lo mcebo, ngoba kuyafana mawubuya lo mcebo uza kuthini, uzokhula kumina naye ke kushuthi. Ngifisela inhlanhla kukona konke. Siyabonga kakhulu joyine ohlelweni lethu. Bathi ngifisela inhlanhla kona ngokuzokuzama kusuka manje kuyaphambili. Hayi ngiyezwa sisi wami, hayi isikhathi ngiyabonga ngaso kodwa angibuki ngona isimo. Yazibonela-ke nawe umbuke lapha ekhaya ukuthi if awukhulumi ngeke uzusizakala. Khuluma uphumelo bala uzokhona ukuthi uthole usizo. Ningakhohlwa-ke ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share. Kuphi nakuphi la ngashare khona, ngiyethanda kakhulu. Bye.